Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Ujesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli njengamanje, ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ifundiswa nanjengoba sishunyayezwa. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma-mobile devices enu, ama-tablets noma ama-laptops noma ama-cellphones, kuma-app stores, ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba umoya ongcwele esihola ukufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa ngumuntu ngokuqonda kwakhe, izwi lenkosi uJesu Kristu yena oyindlela neqiniso nokuphila. Kulabo abalalele emva kokulalela sizocela ukuba niqhumane nathi, labo abafuna ukubhabhadiswa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu nalabo abanofakazi uNkulunkulu esekunikezile ufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisela ukufinyelela eqinisweni ngobufakazi bakho, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esezimbulile kuwena, ukuthi niphumane nathi. Ngizoqala nge-email address la sizokwazi ukutholana khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izinjumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele, njengakho konke okushunyayelwa la kufundiswa kufakazelwa umoya ongcwele ngezwi elingcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, upress ne-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube uzothi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe nokushareisha ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlangana nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelani ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ezohlolisisa imfundiso ayiphethe nasuke efundiswa ukube ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini ngemibhalo engcwele. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise kulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, sihamba nomfowethu umhlengi izondo ozobe sihola enaba kabanzi umoya ongcwele ekhazimulisa kule ndawo egameni lomsindisi nothandiweyo omsindisi weimpilo zethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisa uthathe iBhayibheli sihambisane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Volume. No. Yes. No, this way. Yeah. No. Yeah. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu, ngawo amandla akhe nobukhulu bakhe uJesu Kristu inkosi. Sisimadunyiswe aphakanyiswe ngamandla akhe nangobukhulu bakhe nangenkazimulo yakhe. Siloku sithule bona ke ufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso, lunye ukholo,
lunye ukholo olweqiniso uJesu Kristu. Uma uhamba uJesu uthi umbhalo kwincwadi yase Philip chapter 4 verse 13, ngaphambi ukuthi ngifinyelele kuyona ngaphambi ukuthi ngifinyelele kuyona siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abanika izwi baliphatha ngokuthembeka, bagcwalisa konke uNkulunkulu ayekuyalile, basishiya nobufakazi nembhalo nokuhlakani bukaNkulunkulu, izaga nezisho nezimfumbe, nakho konke uNkulunkulu akunikile laba abaqondayo ukuba babe nakho, bambulele umoya ingcwele izwi lakhe liphilileyo. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu ayithumela yona yodwa ukuba izosindisa izwe, ukuthi yilowo nalowo okholwa yiyo athole ukuphila. Siyambonga uJesu Kristu nawo inkosi yethu yokuphila, okungaye sesinokungena endaweni yobungcwele ngaphandle kwabapristi, ngokuba umpristi omkhulu usefikile wangenela ngegazi lakhe engazange kuze kube lezilwane. Siyambonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abaphathisa amandla asezulwini, balishumayela ivangeli, balifela ivangeli, bahamba fafaza igazi lemvana nobufakazi ngenxa yokuthi babe naye uJesu, wabagcoba ukuthi ke bahambe izizwe zonke benza abafundi, bese kuthi laba abakholwayo bese bebhabhadiswa, baya kuphiwa isiphiwo sikamoya ingcwele, baya kukhuluma ngezilimi njengophawu olukhombisayo ukuthi umoya ingcwele usefikile. Bayokwazi nokuthi bakhiphe amadimoni kwabagulayo, bayokwazi ukuthi bagcobe inyoka uSathane, kuyothi noma bephuza okunobungozi baphile, ukuba sekuphila ubungcwele kubona. Ngakho ke uma sihamba noJesu sifanele ukuhamba ngokukholwa, ukuba uthi lapha kwincwadi yaseFilipi sahluko 4 verse 13, nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Nokho neze kahle ngokuhlanganyela nami ekuhluphekeni kwami. Nokho neze kahle ngokuhlanganyela nami ekuhluphekeni kwami. Niyazi, ngiyakwazisa ukuba phansi, ngiyakwazisa nokubusa. Kukhona konke nasezintweni zonke ngifundisiwe. Yes sir. Ukusutha nokulamba, nokubusa nokuswela. Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Nginamandla okwenza, ongifundele leli verse lapho kwincwadi yesiNgisi Philippians 4:13. Yeah. I can do all things through Christ. Ithini la? Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Ithini la? I can do all things through Christ. Uphu Kristu la kuleli sizulu. Uphu Kristu. Amen. Yabona indaba. Yabona inkinga esibhekene nayo. leBhayibheli leli sibhekene nenkinga. Bayazikhiphela, bayazifakela. Ophinde ufundele ngesiNgisi.
I can do all things ngingakwenza konke through Christ ngoKristu which strengthens me. okuyena onginika amandla. Amen. Ezindaba Amen. ngingakwenza konke kuKristu okunguyena onginika amandla. Amen. You understand? Ngesizulu uthini? Nginamandla okwenza konke ngayo ongiqinisayo. Hey, Sathane unamanga. Siyambonga uNkulunkulu ngokusivula ukuqonda nangokuthi asinika amandla okwazi izwi lakhe indlela zonke singalazi ngendlela eyodwa. Ngokuba sinoqonda manje ukuthi ngempela uSathane usempini yokuthi akhiphe izinto eBhayibhelini azifakele okwakhe. Amen. Yebo uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uthembakele. So ke uma ke uhamba noKristu noma uhamba ngoKristu noma uhamba ngezwi likaKristu ithi incwadi kuHabakuk sahluko 2 kusukela kuverse 1 njengoba ithi ngingakwenza konke ngaye uKristu ngokuba uyena ongigcwalisa ngamandla. Sikhuluma ngamandla eKristu manje. Uphinde ukulungisela incwadi yaIsaya sahluko 40 from verse 29. Bathi ke manje sifuna ukuthi sigcwalise kulabo abanezifiso. Incwadi yaHabakuk bright awuzama ukushayisha kwethu. Kulabo abakholwayo kumele baqonde ukuthi okholweni awuhambi ngokuthi ulindele ukuthi izinto zizokwenzeka njengokuba ufisa noma uthanda. You understand? Mohamba ngoKristu uhamba ngokukholwa ukuthi kuyena kuyenzeka konke. Akukho okungekwenzeka kuKristu. Ingakho incwadi lapha ya kwincwadi yakhe uPhilip noma basePhilip isahluko 4:13 ithi Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Nginamandla okwenza konke ngaye uKristu ongiqinisayo. Ngaye uKristu. Bamkhiphelani uKristu mocabanga. Bafuna izwi lakhe libe buthaka, libe weak njengayo uSathane. Sathane namaqhinga ngoba uweak. Umuntu onamaqhinga ungobe esuke uweak, usuke ufuna izinto zenzeke ngendlela afuna ngayo. Kanjalo nasokholweni ukhona abantu ababuthaka abazama amaqhinga ukuthi izinto zabo zihambe ngendlela yabo. Ngakho ke uma sicela enkosini ngokuba siyethemba ukuthi kuyo konke kuyenzeka. Ngokukholwa kuyenzeka. Ngesikhathi esibekiwe kuyenzeka. Ukuba uthi uHabakuk kwincwadi kaHabakuk sahluko 2 from verse 1. Ngiyakuma endaweni yami yokulinda. Yayizwa indaba. Ngiyakuma kuphi? Endaweni yami yokulinda. Ngiyakuma endaweni yami. Fanele nginendawo engibekelwe yona nengibekiwe kuyo. Ukuba mina ngime kuyona ngilinde ngifunde ukulinda. Abazalwane abaningi including nami sinenkinga yokuhluleka ukubekezela. Sinenkinga yokuhluleka ukulinda. Sifuna izinto zenzeke ngendlela efunwa yithi. Sifuna ukumesiza uNkulunkulu sibone senzele izinto ngokusheshsha. Okusho ukuthi ukholo lwethu usuke lisalincane bakwenze kanjalo. Ngokuba uma sesikholwa ngokweqiniso nangendlela efanele siyazi ukuthi uNkulunkulu kuyalindwa. Uthi kubafundi bakhe kwincwadi kaLuka sahluko 24 from verse 46. Ngifuna ukuthi uzwe ukuthi uma ethi ke hlala ulinde ngokuba bonke kunesikhathi sakho, kubekelwe isikhathi sakho. Wababeka abantwana bakaIsrael eGibhithe, ehlane, wababeka naseGibhithe. Waze wafika ngesikhathi sakhe 400 years beyizigqila eGibhithe. Waze wafika ngesikhathi sakhe belazi izwi ukuthi uthe uzofika. Nasehlane wabalindisa ehlane 40 years bazi ukuthi bayaphi.
efuna nje ukuthi abafundise ukulalela nokulinda. Ngenxa yokungakholwa nokuba likhulu ezinhliziyo, abaningi babefuna ukuzenzela. Wasethi ke nizohlala lehlane iminyaka u40. Mesathi uMoses esebakhuluma nabo kwincwadi kaDuteronomy athi ke uNkulunkulu unibeke la ehlane ukuze anifundise, anithobise, anikhombise ukuthi umuntu angeke aphile ngesinkwa kuphela, kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. So izwi likaNkulunkulu elokulindisa. Umuntu oza uNkulunkulu ufuneka afunde ukubekezela ngoba uNkulunkulu uyasibekezelela izono zethu. Uzuthi sawuphendukile nje sonke lesikhathi ngabe sewafa kepha uNkulunkulu kwenzela umusa. Kumusa ukuphila kwethu. Kanjalo masiza uNkulunkulu nathi enhliziyo ekuyena yokubekezela fanele ifakwe thina. Sibe nokubekezela. Singazifuneli okwethu ngentando yethu. Ukuba uthi ke ngiyakulinda. Ngithe ngifuna incwadi kaLuka sahluko 24 from verse 46, right? Wathi kubo kulotshiwe kanje ukuthi Kulotshiwe kanje ongipho 49, right? Uyaphezulu. Bhekani ngiyathumela kini isithembiso sika Baba. Uthi bhekani ngiza kuthumela isithembiso kunina esikababa. Kepha hlalani emzini. Kepha enza njani? Kepha hlalani emzini. Kepha hlalani emzini. Nize nembathiswe. Hlalani nize ninikwe amandla Avela phezulu. Kufanele ube noqonda ngohamba noNkulunkulu ukuthi ngeke kwenzeke intando yakho. Ungaba nake enhlizweni. Ithi ke umuntu unamacebo enhlizweni yakhe kepha impendulo iqhamuka kuJehova. Impendulo yolinda iqhamuka kuJehova. So kanjalo ke uma sihamba noNkulunkulu sifanele ukufunda ukubekezela, ukufunda ukulinda. Kuba lapha kwincwadi yaHabakuk uthi mawufunda incwadi yaHabakuk sahluko 2 kusukela ku verse 1. Ngiyakuma endaweni yami. Ngiyakuma yokulinda. Endaweni yami yokulinda. Ngithule enqabeni. Nginjani? Ngithule. Ngithule kuphi? Enqabeni. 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 Ubani inqaba? Ezindaba. Go ahead. Ngikhangele ukubona ukuthi. Ngilindele ukubona ukuthi uyakukhulumani kimi. Uza kuthini kumina? Nokuthi ngiyakuphendulani. Ngokuthi ngiyakuthini kuyena? Ngokusola kwami. Ngokusola kwami. uJehova wangiphendula wathi. Lalela ke manje naku uJehova mephendula uthi. Ulobe umbono. Ulobe umbono. Uma unikwe umbono ulobe kuthiwa ubhale phansi. Oqhamuka kuJehova. Ulobe umbono uqophe ezibhebheni. Yes sir. Ukuba ufundwe kalula. Ukuze kufundwe kalula. Ngokuba umbono usongowesikhathi. Umbono ungowesikhathi esimisiweyo. Esimisiweyo usho ukuthi konke kunesikhathi sakho ekumisele sona. Ngeke kwenzeke njengokuba wena ufuna ngalesikhathi ufuna ngaso. Abaningi beza kuNkulunkulu ngobuso nangokuphapha nangokuthi bafuna ukuzomlinga. Bazolinga uNkulunkulu. Bathi uma engangenzeli ukuthi ngiyahamba ngiyashiya. uNkulunkulu akancengile lutho kwena. Ungazikhohlisi. Hallelujah, glory to God. uNkulunkulu akancengile lutho kwena. Mawuzoza kuNkulunkulu uze nezimfuno. Nezinto ozilindele ukuthi akwenzele zona ngesikhathi sakho. Uzokulinde. Uzophinda uhambe futhi uphindele uyozama ukuzenzela ngendlela yomkhonyovu. Uyozenzela ngendlela yomkhoshosho. Uyozenzela ngendlela esheshayo yamaqhinga. Ukuba yini ufuna ukulinda. Ukuba umbono lokho sukunakho enhlizweni uNkulunkulu uyakwazi. Ubona abantu bethenga ama license okudriver abakwazi ukulinda. Abacela futhi uNkulunkulu. Ubona abantu bekwazela imisebenzi ngokuba bakwazi ukulinda. Ubona abantu begqokiswa amabhluku ngenkani emsebenzini abantu besifazane bethi basindisiwe bawagqoke ngoba bayasaba bakwazi ukulinda basaba bazolahlekelwa. Amen. Praise Lord. Emsebenzini kuthiwa afake i-makeup umuntu wesifazane ngenkani. Kuthiwa afake isiketi esitight wenzele ke ama client. Kuthiwa afake isiketi esingaphezulu kwamadolo ukuze ke ukhombise ukuthi nawe uyingxenye yenkampani. Sendayisa ngemzimba. Abanye balala nabaphathi babo ukuze bathole imisebenzi noma bathole izikhundla. Ngenxa yokuba basaba ukulinda. You understand? Abanye bashintsha ubulili babo. Babalekiswa indlela bolala nabanye abafana. Ngenxa nje yokuthi abakwazi ukulinda isikhathi sabo.
banye babulale baphenduka izinkabi ngenxa ukuthi abakwazi ukulinda into ebakhubazayo ukulinda. Bethu ke uma ukuthi uNkulunkulu wakho ukhona why ngihlupheka? Why wathatha uma? Andondaba yakho uthi yena kunika ukuphila futhi uyakuthatha. Uma ungenakho lokuqonda wena uzoza uNkulunkulu uze ngelukuluku nangenhliziyo yokuthi uzomlinga ukuthi uma engakwenzi lokhu uyamshiya. Momshiya usishela wena ukuphila okuphakathi uyahamba wena esihogweni. Amen. Uyophila ekufeni. Anike lencwadi yaHabakuk futhi. Ngokuba umbono usengowesikhathi esimisiweyo uphuthuma ekupheleni awuyikukhohlisa ngeke futhi uNkulunkulu akukhohlise nombono asuke kunike wona noma ulibala ulindele noma uthatha isikhathi umbono hlala ulinde. Ngokuba uyakufika uzofika ekugcineni kwakho konke kuzokwenzeka. Yenza lo nto leyo ophinde ufundele incwadi leyana yaseFilipi sahluko umfundele ngesingisi ngizoyichaza ngesizulu. Philip 13 kwamanje bagangile abantu ambezwa kahle ngesizulu into abayenzayo khohlakala. Philippians chapter 4 verse 13. Verse 13 and there, brother. Yes sir. I can do all things through Christ which ngingenza zonke izinto ngoKristu okunguye onginika amandla. Amen. Notwithstanding ye have well done that ye No, ngifuna nje lethi ke ngikakwenza konke ngaye uKristu okunguye onginika amandla. You understand? Message lapha kwincwadi yaIsaiah 40 from verse 29 ukhuluma ngakho ukuthi ke noma ke ephela amandla kepha labo abahlala balinde. You understand? Hallelujah. Bayakuthola amandla amasha enkosini. Amen. Ukuba ke ngisho kuthiwa uyisigora noma unemali noma kuthiwa usomandla kepha amandla akho ayakuphela. Amen. Glory to God ayakuphela. Ekukholweni akuhambike ngamandla enyama. Amen. Hamba ngokholo ekukholweni kuyabekezela. Fana umfazana ethiwa ke emzini kuyabekezela ekukholweni usuzozifaka emshadweni noNkulunkulu kuyabekezela. You understand? Glory to God. Abantu basheshe baphuma emendweni yini abangasineke. Amen. Kepha abantu bafuna uthando leqiniso. Uthando leqiniso before uhambe lapho kulomncwadi onginika incwadi yakhe ulontuzana incwadi yokuqala seKorinte. Glory to God sahluko 13 from verse starting from verse 3, right? Glory to God. Abantu bafuna ke uthando leqiniso. Uthando leqiniso alivele luze nje noma kanjani akona amagrapes. Glory to God akona amagrapes. Ningana niyaphuma emshadweni, niyangana yaphuma emendweni. Ngokuba nasi isineke anikwazi ubekezela. Nisheshe niphele lomandla. Glory to God ayaphela amandla. Ukubekezela amandla phela ukwazi ukubekezelela izimo ezinzima. Amen. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko 13 verse 4. Yes sir. Uthando luyabekezela. Uthando lonjani? Luyabekezela. Asikhulume ngothando leqiniso. Yayizwa lonto uNkulunkulu wasithanda umhlaba ungakwasekela. Ngothando leqiniso. Ukuthi sonke ufuna sibe ngcwele. Singabe nasihlela mbimbi phambi kwakhe sibe ngabantu abahlanzekileyo. Amen. Uthando luyabekezela. Uthando umuntu unothando leqiniso uzobekezela nezinto ekumele uzibekezelele. Ezimbi, ezibhlungu. Ezinye zenyenyeke. Kepha ke uma sekuthiwa ke unqoba ngani? Unqoba ngothando ngokuba uthando lisebekela zonke izono. uJesu wathi alenge esiphambanweni. Wathi baba bathethelele uthando lo. Umuntu ozothethelela umbulala. Glory to God. Umuntu uyathanda. Hallelujah. Uyathanda lo muntu lawo. Uthando lumnene. Uthando lumnene. Alunamahawu. Uthando alunawo umhawu. Uthando aluzigabisi. Uthando aluzikhukhumezi, aluzigabisi. Aluzikhukhumezi. Uthando aluzikhukhumezi. Uthando leqiniso. Aluthathi isayidi. Alihambi ngamakhala, limile iqiniso, limile liqondile. Aluziphathi ngokungafanele. Futhi uthando leqiniso aluziphathi ngendlela engafanele. Amen. Aluzifuneli okwalo. Leyo indaba. Bese uNkulunkulu ngothando lokuzifunela okwabo. Bebengakutholi abantu bayaduba bahamba bayofuna iziwasho nemithi ezangoma bafuna ukuyothwala into abayizela uNkulunkulu ingcebo kuphela abantu. Amen. Hallelujah. Glory to God. Abantu abamfunela uNkulunkulu kuphila. Glory to God. Abamfunela uthando leqiniso. Ingane ehlukile. Hallelujah. Lord Jesus. Bamfunela nje inkanuko zabo.
ukuthi uNkulunkulu egcwalisa izidingo zami hayi ngiyabona ukuthi uyasebenza ngiyomkhonza njalo. Asesizwe ke manje uthini uJakobe lapha kwincwadi yaGenesis sakhe 32 ehambe yakomalume bakhe. Mengaphosisi u22 Genesis 28 ehambe yakomalume bakhe. Egcineni lelo verse egcineni uNkulunkulu esemvezelile umbono. Yeah, from chapter 28. Nearly from verse. Incwadi uGenesis isahluko 28 verse 20. Now, lalela ke lana, ufuna ukuzwe lento le. uJakobe ubone uNkulunkulu. Yezwa lonto le. Mebona uNkulunkulu, uNkulunkulu wamtshela wathi uma uzohamba ngokuthembeka kumina. Lo mhlaba lo uyayifunda? Ngena kuyona. uJakobe wenza isithembiso wathi, Hlahla ke bright ngoba manje usufuna ukuthi uyafunda kepha ubakufundi khona le ngifuna khona. Go ahead. Incwadi uGenesis isahluko 28 verse 18 verse 19. Yes sir. Verse 18 uJakobe wavuka ekuseni. No, awuhleke uqala ku16. Wayesephaphama uJakobe ebuthongweni. No, uhleke qala from verse 12 of 10. Yeah. uJakobe wayesemuka eBerisheba waya eHarani, wafika endaweni ethile, wahlala khona ubusuku bonke. Hamshash. Ngokuba ilanga lase lishonile. Yes sir. Wathatha elinye lamatshe aleyo ndawo walibeka phansi kwekhanda lakhe. Walala kuleyo ndawo. Yes sir. Waphupha, bheka, nanko umkhwelo umiswe emhlanga. Wabona umkhwelo ilada ngolimi lamanje, ilada wabona ilada lisuka kuphi? Emhlabathini. Lisuka phansi emhlabathini. Ebuthongweni bakhe lelo uNkulunkulu umnika umbono. Yezwa lonto le? Go ahead. Isihloko sawo sasifinyela ezulwini. Isihloko kusho ukuthi sasiphele ezulwini, ilada leli lalihamba lize liyofika ezulwini. Nezingilosi zikaNkulunkulu. Lapho kukhona izingilosi zikaNkulunkulu. Zenyuka zehla kubo. Ziyehla ziyenyuka. Bheka uJehova wayemi uNkulunkulu wayemi ngaphezu kwalo ilada. Wathi, wayesethi, "NginguJehova uNkulunkulu kaAbrahama." Mina nginguJehova uNkulunkulu kaAbrahama. Uyihlo. NoNkulunkulu kaIsaka. Lelizwe olele kulo ngiza kukunika wena nenzalo yakho. Ngiza kulinika wena nenzalo yakho. Inzalo yakho iyakuba izangoma ngothuli lomhlabathi. Yes sir. Wena usabalale ngasentshonalanga nangasempumalanga nangasenyakatho. Wala umhlaba wonke. Nangaseningizimu. Yes sir. Ngawe nangenzalo yakho iyakubusiswa imindeni yonke yomhlaba. Naye ke ubona umbono, iBhayibheli yafakaza ubona ini umbono. Umbono lo ofikayo kuyena uqhamuka kubani? uNkulunkulu. Manje ke iqhubeka ithi, bheka nginawe khona ngiyakubuyisela kulelizwe. Uthi uNkulunkulu nginawe, mina futhi uzokubuyisela kulelizwe. Ngokuba angiyukushiya, ngeke ngikushiye, ngingakakwenzi lokho engikushilo kuwe. Manje uNkulunkulu lento ayifungayo uyifunga ngokuba uJakobe uyakholwa kuNkulunkulu. Uthi ngikuNkulunkulu kaAbrahama uyihlo noIsaka. Manje njengoba uNkulunkulu wabo yena naye uthole leso sivumelwano, wenza isivumelwano noNkulunkulu manje. Uyamthembisa futhi into azomenzela yona ukukholwa kwakhe. You understand? Wayesephaphama uJakobe ebuthongweni bakhe wathi, imbala ebuthongweni bakhe, imbala uJehova ukule ndawo, mina bengingakwazi. Washaya luvalo wathi, yeka ukwesabeka kwale ndawo, akusikho okunye, yindlu kaNkulunkulu kuphela, yisango lezulu. Yes sir. uJakobe wavuka ekuseni, walithatha itshe abelibeke phansi kwekhanda lakhe, walimisa laba yinsika. Wathela amafutha esihlokweni salo. Yes sir. Waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iBhetheli,
uqala igama lomuzi laliyiluze. Yes sir. uJakobe wenza isithembiso wathi Manje asike sizwe uJakobe yena ke manje wenza isethembiso. uNkulunkulu wenze isethembiso naye usenza isethembiso. So manje ugcwalisa ukholo lwakhe uNkulunkulu. uJakobe wenza isithembiso wathi uma uNkulunkulu eza kuba nami, Uma uNkulunkulu ezokuba nami, angilondoloze angilondoloze. kule ndlela engihamba ngayo, Yes sir. angiphe isinkwa sokudliwa Angiphe ukudla, nezingubo aphinda ngizokwenza zokwembatha, ukuze ngibuyele endlini kaBaba ngokuthula. kuze ngibuyele endlini kaBaba ngokuthula. Khona uJehova uyakuba nguNkulunkulu wami, Ngokuba uNkulunkulu uyakuba ke uNkulunkulu wami. nalelitshe engilimise libe yinsika liyakuba yindlu kaNkulunkulu. Yes sir. Nakulo lonke oyakungipha Nakukho nakukho konke, konke ayokungipha khona, nakukho konke uNkulunkulu ayakungipha kona. ngiyakukunika okweshumi. Ayizwa lonto. Umuntu uyazishola yena ukuthi uyakunika. uNkulunkulu akazathi phoqa abantu banike okweshumi. Nangu Abraham wazikhiphela yena okweshumi uMelchizedek. You understand? Hallelujah. Bakuphawu lokho ukuthi ke bayambonga uNkulunkulu. Babonga uNkulunkulu ngokubabonelela. Nango ke manje ke akaze kube umthetho kaMose indaba yokweshumi. Ngeke ngize uqamba amanga ungikhohlisa. Lo muntu lo uzisholo yena. Ngokukholwa kwakhe ukuthi uNkulunkulu uma engenzela umusa ngiyakumnika okweshumi. Amen. Ukukholwa lokho uze kuNkulunkulu ngokukholwa, kepha uNkulunkulu umenzele isethembiso naye uthi ke uyakubuyisela uNkulunkulu ngokweshumi. So kweshumi bona bonke abakholwayo kufanele bakhiphe ngokukholwa, hayi ngoba kusho mina. Amen. Fanele ukwazi ukuthi okweshumi uNkulunkulu ubhale phansi ukuthi ke bonke abakholwa kuyena bayakhipha. Amen. You understand? Incwadi Manje ke mesubuyela ngale kwincwadi yaIsaya ke manje sahluko 40 from verse 29. So ngiveza lento le njengoba ngiveza lencwadi le ukuthi lo muntu yena uyazinikela uNkulunkulu, azange amhlole uNkulunkulu. Okunye futhi lento ayenzayo azange amdube uNkulunkulu. Noma kuthiwa ezohlupheka, noma ngabe uhamba kubo uyahlupheka, uhlushwa umfowabo, uyahamba uyakomalume bakhe, mehamba akaza blame uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akangifuni, so manje nami ngiyamnyeka ukumkhonza. Abantu bamkhonzela uNkulunkulu ukuthi ubenzelani. uNkulunkulu uyaziveza kuwena, akukhombisa izinto akubekele zona ngamandla akhe. Emva kwalokho wena sinto sekumele uyenze ukulinda. Lo muntu lo usahamba uyohlushwa ngaphambili, uyosawuba isigqila, bamrobe imali yakhe, bamrobe iholo lakhe 10 times, beguqula iholo lakhe. Kepha khona kunjalo uNkulunkulu uthi mesebona ukuthi usemcebisile uNkulunkulu lapho bese amkhiphe futhi yena uNkulunkulu azange azihambele yena, wesezohlala yena. uNkulunkulu wathi ke manje isikhathi sokuthi uhambe uphinde endlini endlini kayihlo. Hallelujah. Uma uhamba ngokuqonda kwakho waqhuzuka njalo, but uNkulunkulu uyakubeka. Glory to God. Ngifuna uzwe lento le. Inika incwadi yokuqala seKorinte sahluko 10. Ngifuna ukuthi nje uunderstand lento ukuthi uNkulunkulu uma evumele isimo ukuthi sithatheke empilweni yakho senzeke, akakazi uNkulunkulu akushiye uthi yena ke angisoze ngakushiya noma ngakulahla. Incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 10 kusukela ku verse 14. Ngalokho ke bathandwa bami, kubalekeleni ukukhonza izithombe. Yekani ukukhonza amadlozi nezithombe. Ngikhuluma njengakwabangahlakaniphileyo. Ngikhuluma njengabantu, ngikhuluma sengathi ngikhuluma nabantu abangahlakaniphileyo. Qondane ngikushoyo. Qondane engikushoyo. Isitsha sesibusiso esibusiswayo asiyiyo inhlanganyelo yegazi likaKristu na? Yes sir. Isinkwa esisihlephulayo asiyiyo inhlanganyelo yomzimba kaKristu na? Yes sir. Ngokuba isinkwa sisinye, Ngokuba isinkwa sesinye, thina sibaningi, singumzimba munye, singumzimba kaKristu. lokhu thina sonke sihlanganyelwe leso sinkwa, Njengokuba thina sihlanganyela kuye uKristu. leso sinkwa sinye. Yes sir. Bhekani uIsrayeli, Bekani uIsrayeli ngokwenyama, abadla imihlatshelo, abadla ini. imihlatshelo Yes sir.
abasibo abahlanganyela nealtara na. So abantu ababedla lemhlatshelo wangebona abantu bezizwe. Kwadliwa abantu ababebiziwe ababa-Israyeli ngokwenyama. Yayizwa loo nto leyo. So bona babehlanganyela nalezinto eziyimhlatshelo e-altare ezazenziwa abapriest. So nathi-ke sibizwe ngoJesu Kristu ngokukamoya. You understand? Sizodwa sinkwe sinye sikumzimba munye sike sinkwe uJesu Kristu. Yayizwa loo nto leyo. Glory to God. uJesu uyinkazimulo. Jesu Kristu uyinkosi. Siyambonga. Iyacasha kancane. Kepha uyayambula namhlanje. Glory to God. Uyambula. Hamba bright. Ngakho ngithini pho? Ngakho ngithini ke? Ngithi okuhlatshelwe izithombe kuyinto na. Nokuthi isithombe siyinto na. Yes sir. Kodwa ngithi lokho okuhlatshelwa ngabezizwe bakuhlabela amadimoni. Yes sir. Kabakuhlabeli uNkulunkulu. Abakuhlabela uNkulunkulu. Kepha angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Yes sir. Ningesiphuze isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni. Yes sir. Ningehlanganyele itafula lenkosi kanye netafula lamadimoni. Awubambe kancane khona lengeqe khona. Awuphinde lapha kusukela kuverse 9. Awuye verse 9. Incwadi yokuqala kwaseKorintiyeni isahluko 10 verse 9. Go ahead. Futhi asingayilingi inkosi. Masingamlingi uNkulunkulu Njengabanye kubo bayilinga ngoba abanye ehlale bayilinga inkosi. babhujiswa izinyoka. Base bebhujiswa izinyoka. Futhi ningakhononi njengabanye kubo bahlezi ucomplaina. Njalo uhlezi ucomplaina. Awunakho ukubonga ngokuba phela uma sihamba ngomngcwele sibonga ukuthi sinokuphila sinobungcwele. Lokho kunye kuthiwa kuyanezelelwa. Uthi zonke lezi zinto ziyakunezezelwa. Uqala funa umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Uma ngase sifunde lokho then ke sokwazi ukuthi uNkulunkulu uyayilo osinikile ngesandla sakhe bese kufika ukuba awukazi ucela komunye umuntu ucela uNkulunkulu walinda. Hallelujah. Futhi ningakhononi njengabanye kubo bakhonona babhujiswa ngumbulali. Base bebhujiswa umbulali. Kepha lezo zinto zabehlela bona kube isibonelo. Lezi zinto zenzeka kubona ukuze kube yisibonelo. Kusho ukuthi izinto ezenzakalile eBhayibhelini zabhalwa phansi zibhalelwe ukuthi zibe yini isibonelo. So umuntu ohamba ngokukholwa nothi uyakholwa uNkulunkulu uhamba ngani ngesibonelo. Ngokuba incwadi le incwadi yesibonelo. Kulotshelo kusiyala thina. Kubhalelwe phansi. Kulotshelo kusiyala thina. Bese ke isho njalo ithini iqhubeke. Osekufikile kithi ukugcina kwezikhathi. Thina siphila ezikhatheni zokugcina. Amen. Ngakho ke osuka ethi umi lo othumile akaqaphele ukuba angawi. Lo othumile lo othoma ngokukholwa lo othoma ngesibonelo makaqaphele ukuthi angawi. You understand? Makaqaphele hayi ukuthi uzoqaphelelwa. Makaqaphele ukuthi wena nobani noNkulunkulu. Wena nani nezwi. Glory to God. Asisebenzi thina sonke kanye. Sisebenza ngo-one. Omunye uyizwa nje ngisho omunye akayizwa. Hallelujah. Omunye uthatha serious omunye akayitholi nje ukuthi kwenzakalani. Hallelujah. Hallelujah to God. Uma uhamba lendlela le glory to God awuyihambeli ukuthi uhamba nobani. Uyihambeli ukuthi ke wena ufuna insindiso. Awukhathalele uma wakho. Awukhathalele ugogo. Awukhathalele abantu bakho. Glory to God awukhathalele ubaba wakho. Awukhathalele abangani bakho nentombi yakho. Awukhathalele umngakho. Hallelujah. Bese uza uNkulunkulu ulahla konke. Ulahla konke. Shiye ngoba ngeke soyazi ukhonza abantu. Uyazi ufuna abantu. Mawufa manje uzothi uya. Glory to God usathi uhamba ulokubheka ukuthi obani bathini. Hallelujah to God. Hallelujah. Ngakufinyelela ngakuyiqedela endlela. Amen. You understand? Ukuba yini unokuba buthaka. Wenzela izinto ukubuka umzenzisi. Glory to God uyazenzisa. Uyazenzisa. Hallelujah. Konda kuwe. Masibuyele kuJehova. Amen. Indlela lena uthi kepha lokho umile makaqaphele. Hallelujah. Ukuba ngawi ukuthi angawi.
not ukuthi bangawi angawi khuluma izwi khuluma nawe uwedwa Amen. Amen. awukholelwa uyihlo nonyoko ukholelwa uNkulunkulu ukholelwa wena ukuthi uNkulunkulu wakho uNkulunkulu wakudala uNkulunkulu uphethe impilo yakho uNkulunkulu uyena uphethe ukulunga konke you understand maniki yes no hamba Brian Anikafikelwa ukulinga nayo indaba leyikhona manje bese sihamba ke nendlela yokulingwa lokulinga ukusifika endleleni Anikafikelwa ukulingwa okungenje ngokwabantu kepha uNkulunkulu uthembekile ongayi kuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezulu kwamandla enu ayikho into uNkulunkulu ayiyekela ukuthi yenzeke empilweni yakho ebe engenayo solution ngifuna uzose kahle ayikho uNkulunkulu into ayiyekela ukuthi yenzeke empilweni yakho ebe ngenaso isixazululo ayikho nayiyodwa into uNkulunkulu ayiyekela ukuthi usathana kuthini ebe ngenaso isixazululo ngoba udedela ukuthi uthinte ngoba wethu kwethembile nawe thembeka phela uNkulunkulu thembeka phela hlala ekholweni kwakho glory to God fanele uhlale izilingo ziningi hlala ukuba nabantwana bakaIsrael wabakhipha eGibhithe wabasangisolwandle olubomvu bebe ngayiboni indlela kodwa uNkulunkulu wazi ukuyivula indlela khona olwandle ngoba khona kwethu siyakhonona njalo siyacomplain ingakho ethi-ke umusa wami ukwanele lapho khona ke ubuthaka nobuthakathakeni bakho uthi amandla akhe ayapheleliswa ubani manje sifuna ke banikeke lencwadi ke manje ya Isaiah sahluko 40 from verse 29 khona uzozwa angathanda bangabe umuhle noma umdala akuphandwa ngamandla enyama okholweni kuye umupha oyothileyo amandla uyena uJehova opha bonke abantu abakholwayo amandla nongenamandla nongenamandla izikhwepha uyamandisa izikhwepha abakhuluma ngezikhwepha zenyama khuluma ngokubekezela sikhuluma ngokubekezela okude ukubekezela okude uthando leqiniso glory to God ubekezela izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale nabasha bawa nokuwa angitho izindaba sizihamba ukholweni uzona sobuyela otshwaleni sizihamba ukholweni uzona sobuyela ekufebeni uthi uyahamba uzibona uqhuza ukubuyela ethakatheni you understand yini amandla yaphela lapho ubona osika amandla glory to God hallelujah kepha methemba nabo abamethemba uJehova bayathola amandla amasha nabo abamethemba uJehova bayathola amandla amasha ke manje ubambe lapho uphinde ungcwele encwadini yaseFilipi sahluko 4 verse 13 glory to God kuthi konke kuyenzeka akukho okwenzeka ngephutha kuyena konke kwenzeka phambi kwakhe kuyekela bese enza indlela bengakofika isikhathi uyena ozokuphephisa uyena ozokuvikela ngokukholwa nje uhlale wazi ukuthi ke uNkulunkulu ungumalusi uJehova ungumalusi haleluya uDavide wayeluswa waqala walusa uNkulunkulu wamthatha wazomlusa ngaso sonke uDavide emevukelwa izitha ukhala bani mawufunda incwadi yamaHubo uyamuzwa ukhala uma uDavide enze isono uyabuya ukhala bani ukhala emsamo ukhala kaAbraham ukhala kuMoses ukhala kuSolomon ukhala kuJehova haleluya ngakhethi uJehova ungumalusi wami angiyukwaswela usho uDavide ngoba yini uyazi ukuthi uNkulunkulu uyena ongumholi wakhe ubona umholi wakho umfundisi ukufanele ukuholele ufana nomalusi umfundisi okuholela kuphi umholi wakho umholi wakho iqiniso umholi wakho uJesu umholi wakho uyena oyindlela leqiniso lokuphila uyena umholi wakho lo you understand glory to God ngenza konke ngaye uJesu ngenza konke ngaye uKristu ongipha amandla ngenza konke ngaye uKristu okuyena onginika amandla ayizindaba amandla yaphela kunesikhathi lapho khona ukuzisho ngathi umoya ingcwele uyahlubuka uzizwe ngathi ukuthi u-empty unomzwangedwa khona ukushodayo uzokhala kubani Yesu haleluya uzokhala kubani
ngiyadinga Nkosi ngidinga wena ha haleluya mewenzeka lokho ufuna ukuthi mekuvulela leso sikhala wena ufuna ukusivala lesikhala lokusondela kuyena ngokuba ngeke aze asondeze kwena uyazambula kwena kepha wena ufuna ukuze kuyena ngokuthi ke uthi lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 11 verse 28 11 verse 28 mebiza abantu babizela kuyena haleluya go ahead zanini kimi nina nonke zanini kimi nina nonke enikhatheleyo izindaba uthe abakhathalayo bazothola abanamandla amasha bazothola ubiza manje abantu abakhathaleyo abasindwayo yes Lord basindwa imithwalo yenyama bathi basindwa imithwalo yezono basindwa imithwalo yakho konke ukudlinza ongasindi amen mina ngiza kuniphumuza uNkulunkulu uzokuphumuza uzokuphutha ugwayi lobhebayo uzokuphutha ibhodlela likabhiyela lokugiya ngalo uzokuphutha ufebe lokukubulalayo uzokuphutha umoya wenkohliso namandla uzokuphutha umoya wokuphinga ufuna wena uhambe unamandla ngokukholwa ukuthi kuyena ungaphila ngaphandle kwazo zonke lezi zinto obambelele kuzona othi uzitshela wena uzitshela ukuthi izokwenza umuntu oh Jesus ushino lezokufakela umuntu esifazane ngokwazi kwenza ube muhle umuntu omuhle ngokwemoya lothobile ngenhliziyo ukhumula amabhluku umuntu esifazane ngoba uJesu efekile walahle lapha ya ukhumula amazinyo namacici namazinyo okufakelwa nolahle lapha namagolide namasilver lawo nafakayo nolahle lapha amen basefikile uJesu phela zanini kimi nina nonke enikhatheleyo zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisendwayo mina ngiza kuniphumuza bekani ijoka lami thathani ijoka lami thathani ijoka lami phezu kwenu yes sir nifunde kimi nifunde kubani kimi nakho ke besikwela incwadi Isaiah 40 from verse 30 manje ebona indaba uthi ke ngishabasha bazophelelwa manje amen ngishiza likwazi yaphelelwa manje ukholweni izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale nabasha bawa nokuwa nabasha bawe kepha abamethembayo uJehova kepha bonke abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha kepha bonke abamethembayo uJehova bayathola amandla kepha amasha bonke abakhalayo kuJehova bayathola amandla kepha amasha bonke abacelayo kuJehova bayathola amandla you amasha understand Hallelujah. simele ukuhlala sikhona simele ukulinda simele ukuqala kuyena Hallelujah. you understand glory to Jesus Christ uthi ke nakwincwadi yasemaProverbs sahluko 3 from verse 3 to 5 sibheka ukuthi uthini kulabo abakholwayo kulabo abaqondayo kunalabo abasangabazi abanga-understand ukuthi ke kuhanjwa kanjani uNkulunkulu abasacathula uNkulunkulu ke uthi ungancinci kwakho uqonda themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo themba yakho kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho hayi ngengxenge hayi ngocwezwana ngayo yonke inhliziyo yakho thatha yonke inhliziyo yakho ungenciki kokwakho ukuqonda uyeke ukuncika ekuhlakanipheni kwasenyameni okukuholela kuphekufeni mazise yena ezindleleni zakho zonke uyakuqondisa imikhondo yakho uyakuqondisa indlela zakho uNkulunkulu uyakuqondisa ukuhamba kwakho uma ukholwa kuyena ngokuba uthi lapha kwincwadi yaseFilipi sahluko 4 verse 13 ngingakwenza konke ngaye uKristu ongipha amandla konke ngaye uKristu ongipha ini amandla so uma sihamba lendlela yokukholwa sifanele ukulinda uKristu sifanele ukulinda ukuba uthi kwincwadi yaHabakuk sahluko 2 from verse 3 ngokuba umbono useme wesikhathi esimisiweyo yes sir uphuthuma ekupheleni awuyikukhohlisa umbono ngeke uzukhohlise noma ulibala noma uthe ukulibala ulindele hlala linda ngokuba uyakufika nokufika ngokuba egcineni kuzokwenzeka awuyikwephuza uNkulunkulu akahlulwa lutho Amen, brother. Amen. uNkulunkulu akahlulwa lutho ngengoma lethi akahlulwa lutho Jesu akahlulwa
Ungahlulwa lutho Yenze baba Henze baba ngikusebenzele ngisesemhlabeni Henze baba ngikusebenzele ngisesemhlabeni Glory to Jesus. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Okay, incwadi yakhe lapha emaHebheru sahluko 13 from verse 8. Starting from verse 6. Mawuhamba noJehova. Ithi nenye incwadi yayo incwadi yakhe qala emaHebheru sahluko 12 from verse 1. Bese ungiphe amaHebheru sahluko 13 from verse 6. Ngalokho ke nathi Ngalokho ke manje ke lokhu sinefu elingaka nefu elingaka na ufakazi abavezela ukuthi ife lingakanani brother kosika lo ncwadi wayiphakamisa lefu leli elingaka baphendulele babona ugqithi lo ufakazi if elingaka lo ufakazi bafezele nangosayidi leli engaleni no ngifuna leli impela ke izona ndaba le ngifuna lo side lelo enokhombisa ukuthi ithi incwadi ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka nefu elingaka lo ufakazi elisihaqileyo if lo ufakazi abantu bonke abakhona mokufunda incwadi emaHebheru sahluko 12 sahluko 11 sola uverse 1 iyakuvezela if lo ufakazi nobufakazi so kulabo abakholwayo ithi ke ngakho ke manje njengoba sinefu elingaka lo ufakazi elisihaqileyo masilahle konke okusindayo Lahla indaba yeziphandla Amen. Lahla indaba yezintambo zasesimeni lahla amawiki namawivi lahla ingoma namathambo lahla ivatho zakashayini you understand lahla iziwasho lahla lemitho nayo lahla lezikhwama zokuthwala you understand glory to God lahla lamacici lahla amabhluku besifazane yekela ukugqoka umzimba wakho manje you understand glory to God masilahle konke akusindayo nesono esithandela masilahle konke ubufebe siyabulahla ukudaka utshwala siyakulahla ukubhema insangu siyakulahla umjolo siyawulahla ukupinda siyakulahla ukudaka utshwala siyakulahla glory to God understand siyalahla Ujesu Kristu Ujesu Kristu inkosi uthi konke kuyenzeka amandla akhe you understand abaphela amandla banika amandla amasha Hallelujah. you understand uthi ke kulapho kwincwadi emaHebheru sahluko 13 from verse 8 right Amen. Qala from verse 6 emaHebheru 13 right from verse 6 ukuze sisho sithi sizokwazi ukukhuluma ngesibindi base sihlahle bonke sithini inkosi ingumsizi wami uNkulunkulu wini inkosi ingumsizi wami lokho ngeke uzukusho wena uhambe wayothekisa ngomzimba wakho ngeke uzukusho lokho untshontshe ngeke uzukusho lokho wena uphinga ngeke uzukusho lokho udaka utshwala ukuba yini wena uzenzele ngokwakho uhambe ngokuqonda kwenyama ngeke uzukusho lokho wabolanda iziwasho uNkulunkulu abasiza abantu besiwasho uthi linda you understand so bese ulindile ukwazi ukukhuluma kanje sobona amandla akhe ephakamisa athini inkosi ingumsizi wami inkosi ingumsizi wami angiyikwesaba umuntu angangenzani yini umuntu angangenza yona na hamba kuqhubeka bakhumbuleni ababenihola bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini yes sir niqonda ukuphela kokuhamba kwabo qonda ukuphela ukuhamba kwabo nilingise ukukholwa kwabo yes sir uJesu Kristu nguyena izolo nanamuhla yebo naphakade exactly uJesu akaguquki ningadukiswa izimfundiso eziyizinhlobonhlobo phumani amabandla amanga nize ebandleni leqiniso kufanele sihambe ngeBhayibheli angisho ukuthi ibandla lami ibandla leqiniso ile likhuluma lento ebhalwe phansi you understand mawuthola umuntu okhuluma kanje ufunda imibhalo kwambulela lo muntu usuke ekuthunyelwa uNkulunkulu ukuthi akwenzele umusa wena uthola umusa phumani ke amabandla amanga kuba nokuqhathanisa umfundisi wakho nemfundiso ebhalwe phansi eBhayibhelini uma ungayibona into ayisho eBhayibhelini uhlale lapho
Bengakutshela ukuthi ke mbozi ikhanda buze sonto lomuntu wesifazane uhlelele lapho. Bengakutshela ukuhluka nesono uhlelele lapho. Yini ohlalele lapho? You understand? Nika incwadi yezandla 2:38. Sesimvezelile amandla kaNkulunkulu nobuhle bakhe. Nothando lwakhe. Kithi sonke thina simkhonza ngokweqiniso. Ayikho into eyenzeka ngephutha kaNkulunkulu. Ayikho neyodwa into eyenzeka ngephutha kaNkulunkulu. Konke uNkulunkulu ukwenza ngokuhlakanipha kwakhe, usebenza efihlakalweni. Imisebenzi yakhe iyabonakala, kepha yena akabonakali. Kulabakholwa izwi lakhe bayabona amandla akhe base bakholwe ngokweqiniso. Amen. Hallelujah. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nabanye abapostoli. Madoda bazalwane siyabazalwane yini esiyakuyenza manje? uPetru wayesethi watheni uPetru? Phendukani nande kumele siyenze sonke. Yes Lord. Amen. Kuphi na kuphi? Amen. Ithi iBhayibheli phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yiloyo naloyo kufanele abhaphathiswe. Egameni likaJesu Kristu. Yiloyo naloyo kufanele abhaphathiswe. Egameni likaJesu Kristu. Linye igama lombhaphathiso. Igama likaJesu Kristu. You understand? Kukho ukuthethelelwa ukuthethelelwa izono zakho. Khona niyakwamukeliswa. Niyobe senamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba nesithembiso ngesenu nesabantwana bethu nesabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wathini futhi? Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Siphila ngaphansi kwesizukulwane esiphambeneyo. Indlela yokuza uNkulunkulu, indlela yokwamukela ivangeli eqiniso. Awamukeli mina, khohlwa yimina, ngibeke eceleni. Amukela izwi. Amen. Izwi kalincengi umuntu. Kepha liyakuncenga ukuthi iphume esonweni. Kepha futhi alikuncenga lihambe lithi phela woza ngithi the uzoza. Awoza phela hayi woza. Hayi. Glory to God. Follow me as I follow Christ. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Hayikuncenga mina. Asisinengi sona, awusho uyasinenga abantu abasibancengile. Kepha isona sisinengi. Asandaba nokuthi ubani. Mawenza isono wenza isono. Ukuthi ufunde kunezikengane asandaba la isono. Asikhethe uNkulunkulu akakhethe ubuso bamuntu. Vula iBhayibheli lakho. Levule. Uzalivula. Glory to God, uzalivula. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathiswa kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwana ezintathu. Yes sir. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Baqinisela, yabona uqinisela ukuhlala. Hlale kwimfundiso eyashiya nabapostoli. Nasekuhlanganeni nokuhlangana ingakho thina nje sibabili. Kepha abazalwane sizama ubahambela bonke sibaziyo. Amen. Sibavakashele ukuba siqina lolu siko lokuhlanganyela. Sibe munye. Sihlanganyele sihlaphule isinkwa njengokusho kwemibhalo. Nasemkhulekweni sikhuleke sibe munye. Uma ungekho la eKZN useEastern Cape sinayi group ka WhatsApp. Uma ungekho la useCape Town noma eMpumalanga ePretoria noma eThukuphi eNorth West sinayo indlela yokuxhumana njalo siyaxhumana. Thola imfundiso, thola ukwaluleko bese mva kwalokho uphinde ubuze imibuzo ngayo yonke into ofuna ukuyazi ngeBhayibheli. Sambule sahlole imibhalo ngeBhayibheli. Woza kuJesu, woza kuJesu, woza kuJesu, woza. Glory to God. Siyambonga uNkulunkulu. Laba abafuna ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu baza kusithinta kule mininingwane abayibonayo ku screen. Ukuze ke kwenzeke indlela ukuthi babhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Asikhathani ukuthi ngabe kuphi uNkulunkulu uthambakela uza kuyenza indlela ukuthi sifikelele kuwena ungene emanzini. Sithi uNkulunkulu agcine asilonde nakusasa ekseni ngo11 kuzobe kunenkonzo yasekuseni izobe live ka YouTube. Uma uthola ithuba ungazi ukuzokwenzani uthathe lesikhathi uzinikele enkosini. Uma ukuthi ke uvuka uhambe esontweni lamanga uzokuyeke hlale kungeneke manje ka YouTube. Ezindaba vule uze neBhayibheli lakho umuza la. Amen. Ungesiwedwa nje uvele uzole ngesizandla. Ufuna ukuthi yonke into esisho uyibone. Amen. Ukuze uma ukuthi ufuna uphathe lepeni lephepha khona uzobhala phansi. Amen. Ngoba uzofunda la. Esontweni lokufunda indlela zikaNkulunkulu. Akuyonto abasigcoze okudlala umacashelana la. Indlela istokfela esontweni. Sinandaba nalonto le. Amen. Sifuna imphefumulo yesindiso.
Ujesu Kristu inkosi. Amen. Osivala umkhuleko brother Nkosi. Jehova uNkulunkulu oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu oyingcwele mdali wezulu nomhlaba ukuba usinikile ithuba uNkulunkulu ukuba siphe abantwana bakho uNkulunkulu isinkwa somoya, isinkwa somphefumulo Jehova oyingcwele. Siyacela uNkulunkulu ukuba lihambe izwi lakho iSouth Africa yonke uNkulunkulu, lihambe iAfrika yonke, lihambe izwe lonke uNkulunkulu, abantu bakho baphenduke uNkulunkulu nomusa. Izwi lakho uNkulunkulu libathinte inhliziyo Jehova oyingcwele uNkulunkulu nomusa, njengazo izikhathi zaba-apostles uNkulunkulu bona babe preacher izwi lakho ukuthi labo uNkulunkulu elibathintayo lalibathinta baphenduke. Namanje siyacela uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba ukuba abantu uNkulunkulu bali-accepte izwi lakho, baguquke izonweni zabo uNkulunkulu, bonke abadakwayo, abafebayo uNkulunkulu, abathakathayo uNkulunkulu, abakhonza amadlozi, nakho konke ukungcola ngokuhlukana kwakho Jehova oyingcwele. Ngakho konke amandla kaSathane siyawaqaqa, siyawashisa ngegama nangegazi lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyacela uNkulunkulu ukuba nathi usiqinise uNkulunkulu nomusa, sihlale emfundisweni yakho Jehova oyingcwele uNkulunkulu, singafaki imibono yethu uNkulunkulu ezwini lakho, kepha uNkulunkulu sihambe ngokuqonda Jehova oyingcwele, sihambe ngezwi lakho. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu kuze kube phakade. Amen. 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 Jesus Christ is God. Jesus Christ is God. Jesus Christ is the Savior.